Akuvama umusa impilo nempumelelo kuwe kama kupastor ngithaleni uflick. Inamba isebenza kuphela kusongo 9 ekseni ka 5 ntambama uma uyimember ye-channel kuphela. Inamba ke uma uyimember uyazi ukuthi uyisensa kuphela kuma calls hayi WhatsApp hayi kuma SMSs. Futhi umuntu oyimember uyazi ukuthi akumele ngifonele ebusuku, akumele ngifonele ekseni, uyazi funa ngo-9 ekseni ka 5 ntambama kuphela. Ingakho ngicela isetshenziswa ama-member kuphela inamba. Nkosana Dube 5 futhi mfundisi, good morning. Igama lami ngoNkosana Dube. Ngicela ukubuza la kushona ukuba ke ugqoka isihlangu imbatata in bracket. Usho ukuthi imbatata ama-sandals ngesingisi imbatata. Kodwa ke kuyacaca ukuthi ke imbatata ngicanga lapha kwisiXhosa I guess imbatata ingxabule noma ingxabulela kwabanye basho njalo kuya ngesigodi. So sibheka ngokwesintu nangokwenkolo noma nje ngokujwayelekile. So number 1 ngokwesintu uma uphupha la imbatata kuwuphola uhlobo ubona imbatata nje uyibona ngoba lungasho ukuthi empeleni ngeze kulindwe amakhehla afuna wena ukuthi uthathe umsebenzi wawo. Futhi ngaba ngasho kunomsebenzi wamakhehla noma kunekhehla liza nomsebenzi efanele uthabathe wena nesikhwama ufuna isithathe samakhehla. 2 kodwa kuyenzeka futhi ngokwenkolo uma uphupha imbatata kuba uPaul Hlumo uzibona lusho ukuthi uNkulunkulu ukumele ukuthi uthathe umsebenzi wokuhambisa ivangeli ukushumayela isizwe sakhe ngoba kusuqeqeshekile noma kusukulungele. Izenzo 12:8 ingelosi yathi kuye qoqa ufake izicathulo zakho wenze njalo, yathi kuye yembatha ingubo yakho ungilandele. 3 ngokwesintu uma uphupha imbatata ngabe uPaul Hlumo uyiqoka olungasho ukuthi kungenzeka wembethwe noma uhamba namakhehla futhi sokulungela ukuthatha umsebenzi noma ukuthatha uhambo lukamoya uma ukuthi wena umuntu kamoya umuntu yabo njengamanje ongenzeka useyinhlelweni zokuyothwasa, useyinhlelweni zokuwenza i-spiritual alignment ngale ndlela nje osuke wena uyibumbethe ngawo leyo misebenzi leyo makhehla noma ngendlela osuke uhlele ngayo ukuthatha leyo msebenzi noma ukwenza leyo msebenzi noma ukulungisa leyo msebenzi yabona. 4 ngokwenkolo uma uphupha imbatata ngabe uPaul Hlumo uyiqoka lungasho ukuthi kungenzeka uzilungisela ukuthabatha noma ukuqala umsebenzi wevangeli kaNkulunkulu njengamanje noma kungena ke evangelini yabona. KwabaseEfesu 6:15 futhi ke njengesicathulo esinyaweni senu niqokisiwe ukulungela ukukushumayela ivangeli lokuthula. 5 ngokujwayelekile kuma uphupha la imbatata ngabe uPaul futhi maze exeka ngoba lokho kungenza kukhomba ukuthi ngenzeka kunokungazinzi kweyidalo zikembetha zizinzile kahle la kuwa sihlali kahle la kuwe yabona noma kunento engalungi kahle engagezeki kahle la kuwe mhlawumbe esimeni samandla akwembethe wena noma izidalwa zakho ufuna kulungiswa into ezithile ezidalweni ngabe ibongo into seyibongo osebenzisayo isingalungi mhlawumbe kukhona kodwa ongalungi sikisi kwesinye isikhathi uma uphupha kwimbatata ngabe uPaul ube uma zexeka olungabe nje likhomba kungenzeka osebudlaneni obubi obungaqinile obungazinzile obunto engadingayo nomunye umuntu. Number 7 futhi kuyenzeka uma uphupha imbatata kungaba uPaul uhle uma usikhumula olungakhomba ukuthi ngenzeka uzophenduka ulaqaza imikhuba yakhe emibi, ulaqaza inkambo yakhe endala nengamukelekile. Exodus 3:5 wathi kuye ngilapha wayesethi ke ungasondeli kepha ke khumula isicathulo sakho ezinyaweni zakho ngoba indawo omi kuyo ingumhlaba ongcwele. Kodwa ke number 8 kuyenzeka futhi uma uphupha imbatata kube uphawu olubi uma uyikhumula olungenzeka usuke nje likhomba ukuthi ungenzeka uthatha isinqumo sokulahla umuntu, sokulaxaza umuntu, sokulahla into ethile, sokushiya into ethile ebalekile nekade iguguwe ngenxa yokuthi mhlawumbe isakusebenzele njalo njalo. Siyabonga kakhulu bizibheka la imbatata ingxabule imbatata.
phansi lamadolo sikhuleka kuyo baba siweni phansi lamadolo sikhuleka kuyo